Hello. Ya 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 ya. Nginendaba ezimnandi la, great news. My uncles are on their way with cows. But not inkomo zangempela, like money cows. You know, I don't have really cows like more. Hi, but don't lie. They coming right now. Tell your mom now, yes. What? Sorry. I'm always the one who's giving you money. You're broke, you know yourself. Not in a bad way, but no. You know your situation. I know mine. You see the money that you gave me. You know I'm broke, man. Angathi uyazi. Yeah, I use that man to pay you back. I'm not buying you. It's not like I'm buying you. It's a traditional thing. Aibo. No. Tell Hannah, Hannah, that's my uncle so are on their way. Ilokho nje, darling. No, but you can't need trying to come here. No. I love you, eh? I love you so much. All right. I'll see you. Bye. Into zami zihamba kahle ngempela. Kodwa mina-ke webafo, into lapha ekhaya esengiyibonile, esengiyinothisile, bathanda yena lo mfana lo, ngoba phela esezolobola umlungu. Nakhona kuyena ngisho umlungu, ikhaladi, umlungu kaphelele. Eyi, ukube bayazi laba abantu banodlame kanjani laphana nje, kusazoshuba, sazobuka ifilimu, ngiyakutshela webafo, ngoba phela lo muntu lo usazomosha, emosha, emosha yonke ifenisha le, i-TV bu phansi, onke lamabhodwe anokhari asazokhala nje emakhanda abantu. Kodwa hhayi, akusenani, phela vele babona kona kuyinto elungile, ithini yilini. Kahle kahle ibona abamoshiso, yazi phela njalo sathi intshungu gobolo, ingamoshiso, ingamoshiso, bekhohlwa ukuthi bona basenazo, bona badayisela abelungu namaphunu behlangene nokushaka. Hawu, sekuyithina manje ama-2K, umhlaba wethu lo. Mina-ke izwa-ke mfethu, into bese ngibhekene nayo namhlanje, inkinga nje bese ngibhekene nayo, cha phela sengiyabuza ukuthini, ukuthini ngiyasebenza kodwa akubonakali. Ekugulela umuntu, ekugulela umuntu, uzonza njani? Uzobuya nomlungu ntambama? Sho phela ufuna kona nje ngibuye nomlungu, sho nje lapha nje ekhaya nje vele nje kugcwale abelungu nje. Kube khona umlungu wokuqala emndenini. Hhayi, lo ifethi le akalona ngisho ikhaladi, uyi-half colored because akaphelele. One slice. Uyayishoda. Hey, wele wrong wele. Ingane nayo le. Awu komalume. Hawu. Hey, umshana. Ninjani malume? Hey, akufani man, hey akufani man. Yini mfashela hawu umshana wami umathola umntasisi. Hayi malume, ngithe angehle nje ngizonibona. Noma nginiphathele indaba ezinhle kakhulu ke kulokhu. Hey. Eh, Hayi malume, ngeke ngawuhamba umhlaba kaSimakade. Hayi mshana, mina ngikulalele konke oza nako, mina ngizokweseka njengomalume wakho. Ngithe ngisuhambeni lami engahlangana nembali enhle kakhulu malume. Ya ya. Malume, ngifuna nje ukuyithatha ngiyilethe ekhaya manje, angifuni into eziningi. Mabe ngicabanga ukuthi vele ngihambe ngiyoyikhokhela nje khona manje ngisanemali. Mana mshana, mana mshana. Uma uthi ufuna uyikhokhela, ukhuluma mhlawumbe ngandlelani, uyikhokhela kanjani? Uyiphi imali noma uhambe oyilande uyilethe la emabaleni? Hayi malume, mfene bengifuna niyongilobolela khona namhlanje. Nisha impela yaphelele ngeke. Hayi mshana. Phela mina ngikaze ngalobola. Wena noma ufuna ukuthi ngiye khona manje sidumo nje, ngizokwenza kanjani? Hawu malume, ilula lento, niyafika nje esangweni niyamemeza, awu sikhulekile kwabani, helelele helelele helelele, ilokhu yalokhu yabani, emukela ngaphakathi niyangena. And futhi malume ngiyanicela, ngoba wena futhi nje wena ke. Ngicela ukhumule igqoko. Awu, hayi. Yazi ukuthi mshana, ufika nje nginey'nhlelo zokuyisa ngomeni. Kunezinto la ezinginika inkinga yabo. Manje ngifuna ukuyobheka ukuthi ingabe inkinga ikuphi. Manje nawe umuntu ufuna sikuyele lapha namhlanje. Kodwa hayi, khululeka. Ngizolokuzana. Ngizotshela uMadeli futhi sihambe naye. Awu malume, usuvele wayifunda ivaliwe, uhamba nje phezu kwemicabango yami straight. Bengicabange kanjalo vele nami lento le. Mina ngifuna uhambe nawo malume ade futhi efeni ngenze into zami iqonde nje lapha zithi thu. And nase nifika ngaphakathi, ngifuna ngikhiphe imvula mlomo ka 400. Malume. Hayi la mama lapha isikhondla khondla malume, unemali yonke ezweni. Udokotela uneziqu impela. So nje angifuni ukuyihlaza lapha ekhweni lami. Hayi angiphethe-ke into ethini la malume isamba sika 50,000 rand malume. Bengicela nishaye zonke ephelele. Ah. Awu. Wemshana. Wemshana oh wemthando malume ngiyabonga mshana imali yakha. Awu wawusubonga manje malume ubongani ke? Oh hayi ngithi mina ngiyambongela intonjazanyana. Oh, awu malume ngiyangiphoxa phela lani yakhona. Hayi mina ngethemba mntasisi. Hawu mina ngeke ngikuphoxe. Hawu ngeke mina wansonto. Ah, Hayi malume anihambeke nami ngiyonifuke nginibone nasenibuyile lapha. Hayi lalela wemshana eyimali phela lena hayi ngizokuhambisela yona. Eh. Ya. Ngozwa ngani ke ke ke. Hayi ulutho ulutho olungatheni lona. Oh, futhi okunye ke malume ngicela ngiphathele ibhodlela ekuthiwa iBrockvir. Oh, oh, hayi khuleka mshana sokwenza konke lokho. Mkhulu ma ukwebevu nje ukhuluma ngey'nto zami. Hawu hey mshana. Hey lapha ngakhile lo mfana le imali engako yinikeza amajikazana. Hayi. Usushona phela. Angishoni, angishoni. Ah. Yabo mase bekufundise okunye. Kwaphela ukiye manje I feel like usu right ekucingeni ukufundisa okunye yes. Alright, kodwa. Ngi-right na? Alright nami. Yini? Akho into engiphatha kabi yazi. Like namhlanje angidlanga ngisho ukudla kahle ekuseni. Awungitshelanga ngale nto. Njengani? Like ungikhumbulile like Uyazi nje vele ukuthi ngihlala ngikukhumbule. Ngikhumbula? Coco! Coco! Ubonile yini? Nice, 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 nice. Like ekhaya bathi angothwasa but asikho lapho eh. I mean, base ngimathando isho sengize like nje nje nje. Okay, awungitshele. Kulolu suku lomnandi kanje ilanga liphumile, iy'ngane ziyadlala, iy'thandani phansi kwesihlahla. Awuphokoza umkakho. Oh, loyo. Letha yami kwi-meeting. Ya, le yokutshontsha. Yebo, yokutshontsha inamba. Yokutshontsha imishini. Ya. Azi kungenzeka ukuthi ubaba omncane uyena oyidayisile le lento lo ufike wayintshontsha waphinde wayidayisa le mishini le. Futhi ngeke kube kusha-ke futhi. Yazi. Ngempela. Ya, ngisho. Engathi naye solomadeli futhi. Hayi. Sulu baba. Kodwa zini bayeke basolane bodwa phela-ke vele vele into zabantu abadala yazo sisho into zabantu abadala Ngimdala nje nami. phela alinamnyaka. Hayi phela alinamnyaka. Yabo into engiyishoyo. Nanokuthi-ke ngithi kumina you'll be forever young. Iy'thandani ekhona la phakathi kwalesihlahla le. Oh, khona into ekade ngifuna ukuyicela yazi. Incane nje. Ngithunyiwe yazi ngithunywe la ethawini namhlanje. So mina ngihambe ngiye edrobheni. Mina ngiyothenga lezi zinto lezi zokulima. Into lezo zakhona seliba imbewu la khona. But since ngizobe ngisedrobheni bengathanda ukuthi nami ngiphinde ngibone umuntu engimthanda ngenhliziyo yami yonke edrobheni. So angazi msakazi ngihlangana khona edrobheni. Thanda late ntambama. Yazini. Ngizozama ukuphuma. You'll do that for me. Okay, guys. Uma Yini? ngisacela ngiphe imali trip I-trip eyaphi? eThekwini. Hayi bo Jesu. Yabo kahle kahle mntanami kube kuya ngawe. Ngabe ngithi ngikubona eThekwini, ngikubona eGoli, ngikubona eCape Town. Ngabe nje uyantanta ukuba imali unayo. Sekuwukona nje ukuthi imali ihlala kumina. Yabo kuthiwa ihlala kuyo imali ngabe la ekhaya asisakwazi. Uzohamba noba-ke eThekwini? Hamba no-Amahle. Kodwa ntombi ezibovu, uyazi ukuthi okokuqala niyophuza utshwala eThekwini. Okwesibili, iy'ngane ziyantshontshwa. Hlezi kunama-cases amasha ukuthi iy'ngane ziyantshontshwa, kodwa wena ufuna ukuhamba uye eThekwini. Mama mfethu sihamba no-Amahle. Kulungile mfethu ngizokufakela, ngizokufakela ekhadini lakho uyahlupha kodwa. Ngizongifakela ama-thousand hhayi ama-hundred. Ama-thousand okunuka, suka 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 suka. Awu khatshazile wemadeli futhi. Wentshungu. Malume. Awungitshele Ntshungu. Le ntombi lofika nayo manje indawo manje ifike la izobhubhudla ikabishi lami. Usenzeni? Ey, udla ishebo sami. Udla ishebo sami lo muntu lona. Kungani wena vele ungafuni ukuthola intombi le emadolobheni? Wena uzobamba intombi yala emaphandleni. Abantu obazi kahle vele babhace ngokuthi bazi ngokuthi bayahlonipha lana bamasela. Kodwa malume kade ezolenza nje malume ikabishi. Kade ezolenzani ikabishi? Udlile. Udlile ikabishi lami. Amantombazane uyazi abakhwabanisa ikavenje. Yabo lo ekhanda lakhe loya kune debate enkulu kabi ukuthi ubezokwenzani lana. Bekupheka ikabishi kubo wabaleka weza la. Walifica nala ikabishi. Yabona ubetshe uzofica kuphekwa inyama. Waneshwa washweba. Uphi njengamanje? Angishaya isipapa sakho wahamba. Malume. Malume. Nangu phela. Ey, awume. Malume. Ey, awume. Ngizama ukusukuma. Nangu lo umfuna. Hawu. Ya ntombazana. Hawakula bo ntombi ungena nje. Ungena nje endlini. Oh my babo. Nina benyathi kandaba empondo zimakhenkenene mjokwane kandaba. Nangishiya nomlomo nendela kobaba omkhulu nangangitshetho wani. Awubheke nje manje. Guqu sikhulekile ekhaya kahlaba lingene. Oh, kahlaba ngani? Ngena. Oh. Hey. Siyabonga. Hey, bayaphila abantu ekhaya. Hayi siyaphila, siyaphila, siyaphila. Hayi sikhona nathi. Hey. Hey umuntu ubulawa ilanga mani. Ngithunywa umshana wami kahle kahle la. Eh lana ngithunyiwe lana kuthiwa ngizolobola manje angazi nalomuntu okuthiwe uyena ke ngoba maniba nganga ngazi ukuthi uyena muphi ushwebane noma ushwama angazi kodwa kukhona lapho. Like us no Sherena nangu. SinoSherena asinashelemba asinasheleni uSherena nje igama lakhe. Oh yena lo lokunjani loyo ke hayi kuthiwe ngizolobola yena ke lapha ekhaya. Ey umuntu akhiphe imvula mlomo la noma saqale ngokukhuluma nje. Ingakaphumi imvula mlomo. Hayi. Umuntu uphatha ufele empini man. Hayi. Nakho kukhona okuyimvula mlomo. Hayi bo weSharen. Hayi cha ngoke ngizwe ke namhlanje. Hayi hayi jongo. Mhm. Cace phela ingane sikhanda uyilambisa nina lapha. Yawulobola phela ngale mali le. Incane kabi le mali le. Kucacile phela ukuthi lengane la iyakhona. Uyofika yondle mefika lapha. Hayi. Wenkunzi ompeme nami ngingenawo amaningi nami bekuyilokho nje nami ngisithunywa kahle kahle. Sinenkinga la eyodwa ukuthi angifuni sikhulume ngale mali le. Okokuqala lokho angifuni anganoma imali noma ushintshi noma uzu angifuni nje ukuthi sikhulume ngale mali. Kodwa elami lithi yabo ushelena lo la ekhaya ngeke aze aphume ngakhokheliwe. Lo muntu wenu othi uzolobola ephethe le mali kahle kahle uyadelela yabo. Kahle kahle nizosidelela la ekhaya kahle kahle vele. Ngeke nimthole and ngifuna ukuthi ungitshele nalomshana wenu ukuthi kwamjolo lo kade bewenza engathi namhlanje uyaphela. Umtshele nje ukuthi ngisho njalo ukuthi ngeke basabona kwakubonana-ke into yenu nje iphelile ngoba le ngane le ngeke iphumele ekhaya ingakhokheliwe. Angazi ukuthi nichazani uma niveza le mali. Hayi iyona le iyona impela lena. Lo mfana lona ngimazi mina inkinga yakho uthini ngoba uyazi ukuthi sihluphekile sixakekile asinalutho uzosifakela ezinye inkinga phezu kwey'nkinga asinamali kodwa manje usithuma ukuthi sizolobola umfazi ukuthi uzomondla ngani kwayena lo mfazi angimazi. Ngeke phela kudlalwa ngodadewethu ngeke eh, angivumi. Mhm. Hawu. Kanti hayi ukuthi nami enze i-abortion. Adoption. Khona lokho. Hayi. Siyabonga bhuti, siyabonga, siyabonga usungasihambela. Siyabonga nje kakhulu. Eyi kahle kahle uyabona uyabona wengane yakwethu eyi kahle kahle lo mfana akanalutho kodwa usithume elangeni liyashisa nelanga lapho bani azidlile ngisho ukudla umuntu uyafa yini lalo ubona nje. Eyi, eyi ubona nje umuntu uyazamula kade sihamba manje. Eyi ilanga liyashisa nalapha. Eyi umuntu ulambile wesisi. Hey. We Sharon, makoti omkhulu. Awenzeleke abantu bakho ukudla sisi. Ngabethe ngoma. Hey! Emagwaza. Uyaphi? Uyaphi ngempela? Ya magwaza. Ethi ngiyala kulesigodi esingaphesheya sosipho. And futhi wena mfethu cela uyiyeke le mpahla le ongibiza ngesibongo. Awusalazi nini igama lami manje? Uzongiqhatha nobaba. Ngelinye ilanga nje uzongibiza phambi kwababa uma seziyasikhalela. Hawu, ubaba wakho akazi nje ukuthi sibizana ngey'bongo. Into esingayenza thina sithathe osipho lapha. Ya. Sibathathe osipho siye lapha ekhaya. Wedwa ubaba emhlanganweni. Ish, we umaka umbe asala. Kodwa umaka akana story. Singathatha osipho sihambe siye lapha ekhaya. Uzobe ebuya kancane. Khululeka wena uzobona mesifika khona. Hayi musho Vele njalo. ungasabi. Asinikele khona la ngaphesheya khona sizosheshe sifike. Ya yona nkabi yami. Eyi, We naleli langa lakhona laze lashisa. Ah. Ngishilo nje nkosi yami ukuthi ngi-off namhlanje. Ya, yindaba ningacela uDr Shelem ukuthi angibambele. Okay, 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 right, ngiyeza. Oh, Jongo. Hayi umuntu aza kubona ngamehlo enyama ngiyajabula. Eh, asime ke lapha. Nali idorho mfowethu la. Oh. Ya, kunomvuntu la. Lo lo mlisa lo utshona lengane lapha ekhaya. Manje uma etshona lengane lapha ekhaya ngiyamuthi akasebenzi. Njengoba engasebenzi uzondlula lengane lapha endlini. Bakwayizwa loo nto wena. Hayi bo. Manje ngifuna wena-ke Jongo ungisocongele bona lapha. Uma ufika ngifuna usocongele yonke into ushekulala amaphela. Uyazi uyenza loo nto leyo. Eh, amagama abo-ke Jongo ukhuza umkakho umadeli futhi umshana wakhona noma wela khona. Madeli futhi. Athi angiqali kulizwa igama likanjalo. Noma kuthiwa waqala ukwenza Jongo ngicela uma ufika lapha ushe kuleli waca. Ubulale kwasani lapha. Inja, gundane, kati konke. Eh. Uma ufika laphana-ke Jongo ngifuna uqhubeke Jongo usha lezi zo-disguise ube unwabu ungabonakali. Discuss. Ya into ezilapho nje kodwa. Uqhube ungabonakali. Jongo laphana eh ngabe kuthiwa ngizwe wena. Njengoba ngifuna ufike lapho ufike umgxathe kanje lo muntu. Uthe wena hlukana leya ngane leya. Bese uthi 1 uthi 2 uthi 3. Wazi ukwenza lokho? Ubali. Angikuthembi mfowethu, angikuthembi mfowethu. Imali ke bese ngiyifakile lapha ku deposit. Ngokuthi ngena ngizophinde ngiyifake. Hayi ngiyakuthemba Jongo mfowethu. Wangiphuca. Ayibonane. Hawu nabamncane wena abamncane siyabala abafana njengawe nabamncane. Yilaba abafika emngcwabeni bethini hayi ngeke mina bengimthanda umshana bengimthanda umshana mina. Wena malume nje angifuni ngabe angifuni wena. Ye ye wena mfana. Mana khawula. Ngini ngathi mina nguyihlo omncane noma ngumalume wakho. Hey khanda lomfana lo. Yazi khanda lakho na hey hey. Eh khanda lakho lisefo omkhulu kabi umoya. Oh. Oh, wemadoda. Hey. Yesu bashaya labafana. Sanibonani. Yebo unjani? Eh ngisacela ukubuza lana ngifamba ngifuna umuntu ekuthiwa ukhuza umkakho. Yimini ukhuza umkakho. Hey baba angidlali lana. Ngifuna ukhuza umkakho. Lalela we mfazi wami ubone ntshebe yimi ukhuza umkakho kanti ufunani ufuna amaphaphama. Hayibo. Mancane. Yelo. Wewe maqakala wena awukahle. Lo muntu angithume kuyena uthe unjani? Eh. Oh ay ngeke bandla ngeke ungixolele. Ngeke ngikwazi ngeke ngikwazi mina ukuyenza into engithume yona ngeke. Hey kwahle wena. Ngcono ngizovele ngiye kulo munye ke kungcono wena uzosocongela wena lo muntu ngeke ngize ngikwazi umbuke nje. Olayidiki. Ehhe. Mani wenqwele awungitshele. Njengoba uthi mina uzongisoconga ntontoni. Ubona ungangimela wena. Kade uzongenza nje nawe. Engakuxina wena mina. Ungiqala ngaphi nje? Engakujaha wena ngenduku wena. Yabona wena ngakushaya wena. Futhi kuzocwaneka ukuthi uma ufika la uzongeyisa ukhulume lezi zinto oyikhulumayo. Uyakwazi nokudelela futhi unjalo. Kanti bangakuphuca nalo cingo lelo oluphethe ubuyisilima. Suka futhi la ngeke ngabona ukuthi akekho umfazi omubi kanje uyindoda wena. Ubona njani? Hawu right. Sengenzeni? Wentshungu, wentshungu, wentshungu yini lento oyenzayo? Sengenzeni? Yini lento oyenzayo Ntshungu? Umfowenu lona uqonye khona la zintombi embili. Nguwe uqome khona la. Uyabona wena? Wena ngeke ngize ngikhulume indaba yakho wena. Wena wasithuma le ukolobola. Lezi ngane zabantu lezi zombili uyiyamelise engodweni njengoba uyiyamelise engodweni nje. Awukahle malume. Yini ningihlukumeze kanje? Hayi mkhuba soyixoxa ekhaya malume ngidedela umfana. Siyixoxe ekhaya. Nizothi manisuka la nihambe nohlupha umfowethu lapha ezandla. Nohlupha izolo ade nimqedele ukudla. Angithi? Uyabona nina nobabili nina. Anizwa mani. Ubamba amadlebe. Have you believe this? Ah, hey, mama lapha. Mama lapha. Uraje mama nali itelifuthi man. Itelifuthi eliphothekile man. Itelifuthi elingadlali ibhodo man. Sondela mama sixoxe man. Hawu. Hayi itelifuthi elingahlali ibhodo leli mama. Hey, mama, uright? Yeah, imeni matelifuthi, imeni matelifuthi. Hawu, sekwenze njani manje mama? Ngithunyiwe. Ayikho into engingayenza nami. Abe, kanti inkunzi ombhemo. Wena wasongicavula kanje na indaba manje. Ngithunyiwe baba. Uthunyiwe. Uthunyiwe uthi uzothola lokho. We mama, ngiyakubuza mama. Bakuthi umuntu uzothola lokho. Imali baba ayikho nento engingayenza. Ngilambile. Bathi umuntu uzo bakuthi umuntu uzolanda imali kimpho. Ngisazokunanabula wena. Yiwumholo wakho lo? Ayi ngibamba kanje. Ayikho into engingayenza. Ye wena. Bakuthi umuntu uzolanda. Mfana wami bayakhuluma gogo la. Bayakhuluma gogo mfana wami bathi basakuningi imali okwenza mfana wami imali okhipha kusesifubeni sakho mfana. Mfana wami angizwa ukuthi ngithini kuwe mfana wami. Mfana wami kuzomele ufonele ekhaya mfana wami. Khona into ekumele uyikhulume nabo uyazi inkinga ekumele ukuthi uyisho wena mfana wami. Yo, angizokunika ithuba nje mfana wami. Zokunika ithuba mfana wami ukuthi ubafonele. Awusengikhiphe umbhemu wami mfana wami. Yo. Hallo. Hawu wezani? Lalela lo model futhi. Cela uphuthume uze lana kagobela umazambane. Kagobela futhi limpotsho lona nize nithi unemf lona nithi ulokuzanile lo sasixoxa ngayo ngaleya langa. Awuphuthume mfethu uphathe nabo abafana. Ah. Hayi, uyeza makhosi. Yo. Eh. Uyambona umfana lo. Ngiyambona uzalwa yilo. Khona omunye umfana ongekho la. Wena uyamazi ukuthi uzalwa ubani. Eh. Naye makhosi uzalwa uye. Bazalwa uye Hhayi. bobabili. Khona usuku obodwa mfana wami. Uyabukhumbula lobo busuku. Oh, hawu. Eh bafunga izwa kabi le ndaba. Uyazi ukuthi langa limbe lapha kwafika uBrian, yabo. UBrian ezongitshela ukuthi nginamancoko sahlala. Eh yazi uBrian lapha wangibangela isicefe kabi engasafuni ukuhamba. Uyaphila kodwa? Ya ngiyaphila. Bengifuna sikhulume ngalokhu kade kwenzeka empilweni namhlanje. Ubuqinisile futhi ngiyavuma, ngiyavuma ukuthi ngibe intombi yakho Msinsi. Lo muntu lo waze wahamba ekuseni. Hayi khona. Bafo. Bafo. Hey, hey. Wena bafo. Oh, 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 ngiyabulalana. Bafo ngisho ithende wena. Ngudla ithende kanjani manje? Ngudla ithende wena baba. Ngishaya ngesitini emva kwendlela. Baba. Bafo phela msungishaya. Hayi umsinde emakhosini. Hayi man. Hayi Hayi man, khuza umkakho. Hayi. Khuza umkakho. Wena ungazokhala Hayi, uBrian. umsinde emakhosini. Ukhala uBrian. uBrian wawudla uBrian. Ngawudla nami uBrian. Lokho ukuqhosha ngalokho ukuthi wena kufanele ukuthi ungishaye emva Hayi kwendlela umoya ngalokho. bafana bami. Uma wami uBrian. Yeyi wena, yeyi wena, yeyi wena, yeyi wena. Hlala phansi lapha. Hlala phansi lapha. Hlala phansi ungangibambi kanje. Sana Nguyihlo. umoya. Nguyihlo wena. Ngiyakuzala ungangibambi kanje. Siyakhuluma sibadala la. Kodwa bafo akulungile ukuthi ungishaya kanje msilokuphendula wena. Funza uyizwe khuluma kakhulu. Usaqhubeka usadelela khuza umkakho. Usaqhubeka usadelela khuza umkakho. Khuza umkakho. Baba, khuza umkakho. Khuza umkakho. Khuza umkakho. Khuza umkakho. Awungeke wena ma. Awungeke wena ma. Okay, okay. Awungeke. Okay. Awungeke. Okay, bye bye. Awungeke. Bye bye. Hayi umsinde emakhosini bafana bami. Eh uthule nawe. Yabona lo mapotato wakho lo ngithe kuye lo. Kumele ngabe nginibhanqa nonke la nanoma zambane yini. Eh. Yabona khuza umkakho uyadelela. Mina baba angenzanga lutho baba. Wona wena. Hey. Ninoyini. Ah, we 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 khuza umkakho. Musuku umkhomba kanje. Musuku umkhomba. Baba Hayi umsinde emakhosini. Awubu. Awubu. Uqumbeleni futhi wena. Awubu. Awude nawe wele. Kufuze yena, kufuze yena, kuphilile kufuze yena. Kudala ngondla lento lena, akuyona ngisho neyami lento le. Kudala ngibona. Lalela-ke. Kubuka kunkanyile Angifuzi kunjani. impela ngobuduphunga kodwa ngeke awukwazi umondle wena labo bobabili befike bezofuqa iqaqabishi kwami. Nami. Eh wena wanyanya. Bonje wayimi laba, kubuka kunkanyile nawo zingana. Nje kwenze njani? Awukuzwa. Isiqhwanqhwangu nje. Dwa dwa, kuyadlwathuzela. Kuyakutshala kumanzi. Lalela la. Ithi ha. Black label yonke. Benuka futhi. Lalela lana wena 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 wena. Nangu yihlo. Nangu yihlo. Hayi umsinde Uyihlo. esigodlweni. Hayi bo wamncane. Hayi umsinde esigodlweni sami. Ubaba wakho ngempela mina. Angiseyena ubaba omncane mina. Seliphuma iqiniso manje. Anti idel food lona anti lenze njani? Alihlali bhodwe idel food. Sulahluleka kungikhanda. Mina ngiyibhodo. Wena nangu ubaba wakho, wena asamba.